inwele nje wavele wakhetha ukuba nje nembungculo nje kwathi kwadlula inyanga angimazi noma waphathwa yi-TB noma waphathwa yini wavele wazaca uma wami wazaca ngalendlela ukuthi waba umuntu oyigula ngekhanda ngiyakhumbula siphuma ukobhala ama-exams ngifunda u-standard 5 sabuya ekhaya uma bemvalele egate thuhlanya ngekhanda baze bathi endlini ningasondeli ngaweni ngoba ufuna ukufa nani sathi masiqhamuka siphuma esikoleni wanyakazisa igate ememeza ma ethi ngifuna abantu abami ekhala basisusa bathi ningasondeli lapha ngoba sazi kwenzakalani kuma wakho umuntu nje ogula ngekhanda nganga-understand waze wa-admithwe esibhedlela Ume admit esibhedlela ngiyakhumbula ukuthi kwathiwa sambe siyovakasha usisi wami ngilamayo kwathiwa hamba niyovakasha kababuweni lo engangitsho ukuthi babuwami sahamba sayovakasha eMlazi ngihamba nosisi wami besifika la khona besingakaze vele sivakasha ukuqala nje kuphuma kuthiwa asambe siye komunye umuzi siphume nje kuthiwa siyovakasha saphuma sihamba uma wami egula sahamba sayovakasha eMlazi sema sihlele eMlazi sahlala isikhashana eside safonelwa sesifonelwa ukuthi hayi kunenkinga uma wakho admithiwe usesibhedlela uyadingeka sicela njengobhuti omdala uyobona uma wakho wayesesibhedlela esila ePine Town ngiyasikhohlwa igama laso ngiyakhumbula mengifikile ngathi ngingena nje epassage ngigayidwa wonesi nomuntu engangihamba naye ngaleso sikhathi ewodini umbhede mengiwubheka kanje ngiza kuyena ngihamba ewodini uma ngifika uphakamisa ikhanda kanje kanti angiboni njengoba bemboze ngeshiti ngaphansi kweshiti bambophile shuthi lento yongathi ugula ngekhanda iyavuka yabona so mengifika nje angikhuluma ngalutho ngoba ngangimncane ngaleso sikhathi ngangina-13 ngathula ngangazi ukuthi ngizothini engitshela lo mama ngangihamba naye athi hayi bingelela uma wakho ngithi ngimbingelele ma uyaphila elokhu ekhala ngento eyodwa athi ngicela ninginwaye umhlane manje laba ababemlekelela kwangazi ukuthi bamzisa ubuhlungu ngoba ekhala ethi ningenza kabuhlungu so ngakusukuma ngaleso sikhathi ngiyakhumbula ngahamba ngathi ma ngikunwaye kuphi waphenduka uphenduka ngecala ngoba uboshiwe ngimnwaye kwaze wafika isikhathi sokuthi hayi sesiphelile isikhathi sokuthi sama visiting hour so mekuphela isikhathi sama visiting hour ngaphuma-ke ngiphuma ngisenenhliziyo ebuhlungu ukuthi umama isime ngimbone kusona angazi ukuthi ngingamlekelela kanjani angazi ukuthi ngingamsiza kanjani theme ngibuyela emuva eMlazi nabantu engangihamba nabo ababethunywe ukuthi bangiphelezele ngangazi ukuthi usisi wami ngizomtshela kanjani ukuthi uma ngimfice esimeni esinjani theme kudlula u-3 days kwafika okhazini bami abazalwa udadewabo la esasivakashe khona bafika batshena ubaba lo esahleli naye ukuthi hayi useshonile uma Scelo sathi sibuya nje ukuyidlalela wasibiza ubaba ntambama naye asijwayela simjwayela kuvuka ngisho inkulumo ngoba asikaze sihlale naye asimjwayele wasibizela eminyango kugcwele nje la kuhlala abantu abaningi wasibizela eminyango wathi ngani zami ngokukhulu ukudabuka ngifuna ukunazisa ukuthi uma wena usesishile emhlabeni into yenza ukuthi kube buhlungu kakhulu mina angaze ngishonelwe emndenini kodwa ngaqala ukuza ubuhlungu bempilo ngokuthi ngishonelwe uyena umuntu obekuyena okhona angaze ngibuye ekhaya ngizwe kuthiwa khona omunye umuntu njalo mengibuye ekhaya ngibuye kukhona uma nokhona uma engekho futhi siyazi ukuthi intambama uyabuya yabo and okubuhlungu ukuthi uma ebuya ama-memories enginawo ukumsaba ngoba ngangisaba ukuthi uma uyashaya so into engiyifundile empilweni ukuthi abanye abantu bayawenza amaphutha bezama ukuvika iphutha ngikhule kanjalo mina ukuthi uma uyashaya so masezobuya ngangibheka ukuthi ziwashiwe yini izitsha kwenziweni uthola ukuthi ithama uzama ukulungisa amaphutha kunento eyodwa mhlawumbe ozongayenza ongaliwashi ishethi ubuya sewukwenzile okunye ushawele ukuthi awuliwashile ngani ishethi so ngikhula manje ngumuntu nje osabayo empilweni wakhula wangcwatshwa uma wadlula umngcwabo njalo uma ngabe kukade kunomngcwabo ikakhulukazi mangabe kuwabantwana abancane uthe wawusano 13 14 owasho ngo-2006 ngasekuno-14 uno-14 ngalesi sikhathi uma sekudlulile umngcwabo zike yihlale phansi ihlobo bese kuyabuzwana ukuthi hawu iy'ngane zikadadewethu kumbe zikamzala sizokwenze njani ubani ozosala nazo kwenziwa lokho kwafunyelwana ngani kunini akwenziwanga okubuhlungu ukuthi uma ngangifisa ukumbona ebhokisini abasinikanga nethuba lokuthi simbone into engiselenayo nje engeke ngithi ngiyamfisa uNkulunkulu ukuthi ayi-erase engqondweni yami ukuthi njalo mengimcabanga uma kuvele kufike lo mcabango esemaketangeni noma enyakazisa igate asimbonanga umeshona into ebuhlungu nje yokuqala engayibambi enhlizweni yami ukuthi into ebuhlungu kanje uma sihlukane siwabantu abayovakasha basisusa kuyena sangakwazi ukuyinelisa ngokugula kwakhe-ke siyinelisa uma sezongcwatshwa abavumela ukuthi simbone uma eqeda ukungcwatshwa u-anto wayesiphelezelile umfowabo kwalo baba kasisi wami wavele wasingenisa etekisini sahamba naye sabuyela emuva
akukaze kuhlalwe phansi ma kuxoxwe. Kwathiwa niswaphile nizohlala Sizohlala khona ke manje. Engasekho. Wathiwa sizohlala khona ke kababa. Angithi sazi ukuthi ubaba nosisi wami sizohlala khona. Inkinga iqala phi ke mase sisemlazi. Sihleli. I-step mother sixabana nosisi wami. Kuyaliwa nje to a point ukuthi kolunye usuku usisi wami bamshaya ngeplate ekhanda. Angazi ukuthi kwakubanga ukukhiwa amanzi kwakunjani. Usisi wami igazi lavuza. Emini ubaba ngithi usuke ngiyakhe semsebenzini sisala nalo mama. Igazi lavuza lehla ngesiphongo kanje. Angikaze ngikhala inyembezi kanje. Usisi wami ngamgeza ikhanda, ngamsula, sahamba, sayothenga iplaster ukuthi simfake iplaster ngoba ilimele. Ngamtshela into eyodwa endleleni ukuthi sesiqala isikole esisha. Sifunde evela abahleke emlazi. Into esingayijwayele nje basifunde evela abahleke. Thina la isiphuma khona entuzuma isikole siphuma 2:30. Futhi singena u8. Emlazi isikole singena u6, siphuma u4. And isihamba idistance into esingayijwayele ma. Nendawo futhi asiyazi. So fanele sifunde uku-adjust kodwa fanele samukele ukuthi sesiphila impilo entsha yokuthi la sinabantu esingabazi kwama ushonile. So ubunzima esabhekana nabo lokuthi asikaze thina sihlalele phansi nje to discuss ukuthi inazi izingane zikabusi zizothathwa ubani zizoyiswaphi. Iyona impilo yabanzima ke nje leyo. Babanzima nje ngaleyo ndlela leyo. Manje kwenzekani wena uzuthatha isinqumo sokuthi hayi ungcono uphume esikoleni ngoba manje